Lana ke emhlabeni kunomoya wokukhanya, kunomoya wobumnyama. So le moya yo2 iyalwa and isebenza ngabantu. Iya recruiter every time ifuna ama agent ayo. So mawuhlangana nomuntu noma nabantu uyazi ukuthi usebenzela owodwa wale mimoya le. So okubhlungu kakhulu ke ukuthi lo wobumnyama umoya uyenza izinto zibe nzima for wena ukuze uzojoyina wona. Ubone sengazi ukuthi kuzo izinto izokwazi ukwenzeka uma ngabe ujoyina wona. Ukwenza izinto zibe hard, zibe tough. Khona wena uzobetray lo moya lo okuyiwona ekumele ngabe usebenzela wona ukukhanya. Njengokuthi nje bazokutshela laba bake baboshwa ukuthi icamp ethile iyakwazi ukuxoxa nomuntu osekitchen ukuthi enze izinto zibe nzima for wena ejele lapha ukuka. Ezinto zibe nzima ukuthi ekudleni akuphakela ukudla okuncane khona wena uzofola into a trap yale camp le ngenxa ukuthi izinto zinzima uyalamba, yabo. So umoya wobumnyama ke unama tricks osebenza ngawo, uyatrickana. But ke uthi ngichazele kabanzi ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona into ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Umoya ke lo obumnyama usebenza ngama tricks, uyatrickana too much, yabo. Umoya wokukhanya iwona lo okwenza ukuthi wena kuze kube manje uyaphila. Iwona ke loyo moya loyo. Kuze kube manje ukuthi uyaphila, yabo. By default iwona okuphilisayo, by default iwona okuvikelile, by default iwona ohamba nawe, by default iwona futhi ozokunqobela. Usebenza ngani ke? Usebenza ngefaith lo. Usebenza ngefaith lo. Kodwa lona ke obumnyama ukushayela ama game nje, ukudlalela ama game nje. Uyakutricka wenza izinto zibe nzima lapha phambi kwakho. Yabo nje ukwenzela imess khona wena uzomessapheka. You'll be messed up. Mase ummesa ke up ufuna ukuxova bese ujoyina wona lo moya wobumnyama. Njengokuthi nje athi umuntu umuzo sethi mina akungisebenzeli vele ukwenza njani ukuba nenhliziyo enhle, yabo. Akungisizi vele, yabo. Usukwinile ke lapho ngobani usuzokwazi ukuthi okay kumele sisebenze kanjani ngawe ngoba ususebenzisa wena usukushintshile kahle kahle basically usukushintshile usebenzisa i-blanket approach uma udila nabantu ukuthi vele what did I use, yabo, because ngagileka kanti kwakuyi-trick leyo, yabo. So ke umoya wobumnyama ke mfethu uzokukhombisa sengazuthi labantu laba abawusebenzelayo izinto zibahambela kahle. Uzokukhombisa uzokushayela ama-trick afana nalawo. Kube ngazuthi abantu abasebenzela lowo moya loyo izinto zibahambela kahle, yabo. Nawe uzubona ukuthi iyathathela le. Angishintshe nami ngijoyine laba abenza kanje. Mase sewubajoyinileke uyarealize mase ungaphakathi ukuba ekube nesisebenzi salo moya loya uyaqilazeka, uyezwa ukuthi uqilazekile ngenxa yokuthini. By default wena ukukhanya vele wena, yabo, ukukhanya wena. Usuke sewenze nje lapho. Usukwena sewudayise ngesoul yakho lapho. Usuke sewudayise ngesoul yakho. Usuhlukumeza abantu noma usuyaskema noma usubamba inkunzi noma usuyinkabi noma usuyini yonke lento nje lehlukumeza abantu nje in the name of ukuthi ufuna mhlambi impilo engcono, you want to make it, usuhlupheke kakhulu yonke lento le creeper lokho okwenzwayo, usuthwalile, usebenza ngegazi and all of those things. Moya nje yakho yobumnyama
So uyarealize ukuthi isoul yakho ihlezi ikhala, uyazizwa ugqilazekile ngoba wena ukukhanya ususayide nento wena engeyona udefault kuwena by nature. Awubelongi la, umzimba wena wakho obelonga la, uyophelela phi futhi enhlabathini umzimba wakho wala. Kodwa wena ngoba awusiwona umzimba, ususayide nomzimba wena, uzobuzwa kubuhlungu emoyeni wakho uma usuyisisebenzi somoya wobumnyama. So themba ke umoya lo ukukhanya uzozenza izinto zibe right for wena, usebenza ngefaith, yabo. Ama-tricks la kumele ukwazi ukubona ama-tricks omoya wobumnyama. Usebenza ngama-emotional lokhunjana reaction, uthola ukuthi wenza into ezokutrigger, ezokucika, ezokwenzana, uyatrickana lo moya wobumnyama, uyatrickana, kushaya ngama-tricks. That is why ibalulekile i-meditation, ngoba i-meditation ikwenza ukuthi ukwazi ukubuka izinto njengoba zinjalo, yabo, ube dispassionate. So umuntu osebenzela umoya wokukhanya naye futhi uyazithola lezi zinto ezitholwa abantu abasebenzela umoya wobumnyama, yena uzothole nezingaphezulu. Ngokuthini na? Yena uzizwa ene-fulfillment ngezinto anazo. Singaba nezinto ezifanayo, uthola ukuthi sisebenzela imoya engafani, kodwa sinezinto ezifanayo nawe, kodwa mina ngifulfilled, yezo, ngifulfilled nalezi zinto lezi enginazo. Mangithi ngifulfilled ngisho ukuthi ngi-at peace, I'm nourished, angizizwa ngi-dislocated, angizizwa ngine-void, yabo, leya nto loba buhlungu loba, yabo, khona loba buhlungu lobu buba khona awuzizwa unjalo. Lo uzizwa enjalo, enobuhlungu, dislocated, ene-guilt, nazo unobuhlungu busemoyeni kodwa unezinto lezi. So ulapho kumehluko. Lezi zinto ziba izinto nje, yabo, izinto nje ngempela, azibi na meaning lezi zinto ayiphethe, yabo. So ke thina ke singama light workers, abizwa ngama light workers, abasebenzela umoya wokukhanya, bangama light workers, abazwani nento ehlukumeza umuntu. Ama light workers afuna ukuthi kube nokuthula emhlabeni. Ama light workers kahle sonke vele by default, njengoba we are children of light, human, njengoba kuthiwa igama lithi human, you are a light hue or a light hue, yabo, means light. So uma ngabe singama children of light kanjalo ke, by default sizoperpetuate i-light. Nabo laba bazuza umoya wobumnyama asazi ukuthi kobe kuyinini, kodwa at some point kuyofuneka ukuthi babuye. Ukuthi kobe kuyinini asazi, yabo. Mhlawumbe ile lifetime, mhlawumbe multiple lifetimes to come ekugcineni, it's so akusizi basazobuya la bekhona, kodwa babuyike kahle, babuya ngama repercussions akhona, bayazi nabo, yabo. Ya, so ke sibhekwe ke thina umoya wokukhanya, usibhekile kumoya wokukhanya, yabo. Usizwa nje mangabe sikhuluma, siba ne-confidence and all of those things. It's because uma ngabe ukuthi unomoya wokukhanya noma uyi-light work, usebenzela ukukhanya, leyo ma-blessings lawo aba i-protection shield kuwena. Lawo ma-blessings lawa okuba wena ulwela abantu futhi uyayi-light worker. Lokho kwenza kube khona i-protection shield kuwe, yayibona lo nto leyo. Yes, you don't succumb. Umoya wobumnyama ugcina sewukwesaba kwayiwena ngoba uyakwazi ukuthi angeke uzulunge kwena, uyakwazi lokho umoya wobumnyama, yabo. So uyathaqazeka. That is why ke abanye ke befike ke bethaqazeke, bayafika ke bese bayathaqazeka bengabhilungi.